Sikhulekile Magumbamane omhlaba. Asimnibingelele sinamukele ekhasini likamkhulu Nogada. Kubo bonke abathandi bekhasi likaNogada nabalandeli balo siyacela ukuthi ni-like niphinde ni-share, ni-comment futhi nama-comment section ukuze sazi ukuthi iyiphi indlela enifisa ukuthi selulekane ngayo kumakhambi esintu. Kodwa-ke namhlanje ngaphandle kokumosha isikhathi nginiphathele nansi impande impepho cishe abaningi bayayazi noma beke bezwe ngayo. Impepho-ke bakwethu yikhubalo lamakhosi, yikhubalo elinamandla noma impande enamandla. Le mpande ithinta amakhosi, ivusa amakhosi, ivusa imimoya. Ingakho kuthiwa ingashiswa inoma ikanjani. Ifuna umuntu osuke eqonda ngoba uma uvusa imimoya kuvuka imimoya eyahlukene. Imimoya esinayo ezweni miningi kakhulu ezweni likamoya. Sizogxila kancane nje kuyona impepho-ke sithi ukukhuluma ngayo sijule. Impepho iyamsiza umntwana onemimoya noma umuntu onemimoya uma usuke ehlushwa amazinyo, ngoba kuyenzeka ukuthi imimoya iziveze ngamazinyo, uthole amazinyo akho abuhlungu kumbe akhala igazi, ikakhulukazi uma usuke uhlushwa ngumndeni. Inhle kakhulu-ke le mpepho yamanguni kumuntu osuke kanjalo, uyakwazi ukuthi ayibilise bese ethi hloko kancane umlotha wasekhaya, maqede bese exubha ngayo. Kuyothi gozololo lawo mazinyo uma ukuthi awemimoya. Iphinde futhi le mpande ikwazi ukusondeza isidalwa esihle kuwena, isondeza imimoya emihle kuwena. Uma uwumuntu wemimoya noma uwumuntu wedlozi kodwa manje usuhlala ukhohlwe ngisho amaphupho, izinto zakho awusaziqondi nendlela ocabanga ngayo awusayiqondi, usuhlala ukhathele. Thatha-ke lo shuni, impepho le, uyihlanganise nesinemfu, ufake ishumi elimhlophe phakathi, bese ungibekela yona elangeni. Liyibeke kuze kushone ilanga. Uma lishona ilanga usuyakha kule nduku yakho, uyahamba uyogeza ngaphandle, uyakhuluma ukuthi okubi akuqhele, idlozi elibi aliqhele, akusondele abaphethe okuhle kodwa, usondele iy'thunywa ey'phethe inhlahla kuwena, ey'phethe ukuphila ney'kwazi ukukubonisa imfihlakalo. Lokhu kwenza iy'nsuku ey'ntathu. Noma ngathiwa ubusuwakhohlwa amaphupho akho uyawakhumbula la. Uma uzoyenza lento ngokujula, siyageza ngalo shuni, impepho, isinemfu, ishumi lakho uyageza ngalo shuni. Lo shuni uphinde uphalaze kulo muntu onesinkinga yesifuba somoya, uyakwazi ukuphalaza ngempepho. Abanye abantu abakwazi lokho ukuthi impepho iyaphalaza bakwethu, ikakhulukazi uma usuke uwumuntu wemimoya futhi, ngoba kukhona ukuthi ungumuntu oboniswayo kodwa manje ukuboniswa kwakho akukhaliphanga ngendlela. Lento impepho iyakwenza ukuthi uvuleleke, uphalaze ngayo impepho ngaphandle kokuyishisa, uphalaze ngayo impepho. Iyakwenza ukuthi uvuleleke emaphusheni akho nasemicabangweni wakho, ujule ngokukamoya, nethongo nezithunywa eziphathela ukuphila zisondele kuwena. Sizobuya size ekujuleni kwayo uma sesikhuluma ngokushiswa kwayo. Ukushiswa kwempepho kubucayi uma izoshiswa umuntu ongenalo ulwazi noma umuntu ongenawo amalungelo okuyishisa. Njengoba ishiswe ngamalungelo nje, yingoba kusuke kwaziwa ukuthi lowo muntu uyaqonda ukuthintwa kwempepho emsamo ikakhulukazi. Ngoba ukuthintwa kwempepho emsamo hhayi ukuthi kuyinto embi, kodwa kuvusa imimoya. Uma kuvusa imimoya kufanele ukuthi lowo muntu oyimemeza le mimoya kube ukuthi uyayiqonda imimoya ekhona, aphinde ayihlunge, ayimemeze ngezibongo zayo ukuze inkulumo yakhe iqonde. Ngoba impepho uma uyishisa ivusa yonke imimoya ekhona eduze ngaleso sikhathi. Abanye baye bayihlanganise-ke nohlunghlungu benzele ukuthi ikwazi ukuhlunga imimoya
izihlungele yona imimoya. Abantwana-ke bamakhosi bayalwazi-ke lokhu engikhuluma ngakho. Ukushiswa kwempepho ekhaya kuyinto ejule kakhulu esingeke sikwazi ukuyichaza kulo 5 minutes esinawo. Sizocela ukuthi siyishiye la okwanamhlanje ethinta impepho ekhaya emsamo. Sithinte ukulapha nje kwempepho ukuthi ilapha kanjani impepho. Sizophinda sibheke futhi uma sekukhulunywa ngemidonso izibunge. Uma kwakhiwa izibunge awusali loshuni ngoba uzovusa imimoya uphinde udonse. Njengoba uvusa imimoya phela masuke sishisa izibunge sisuke simemeza ethongweni nasedlozini nasezweni likamoya. Iyaphakama-ke le nduku iphakamisa imimoya ibe seyilalela lokho esikushoyo. Uma seyihlangene novu manje isuke seyivuma lokho esikhuluma ngakho le mimoya esiyimemezayo. Impepho-ke bakwethu idlala indima enkulu lapha ekwelapheni. Ngoba sizobala nje uma sekuziwa emagobongweni izinkamba ngokuhlukana kwemimoya esinayo ezweni. Impepho kayisali uma kusuke kwakhiwa ubhudlu lwangempela oluphilayo. Bazokhumbula-ke omathwasana nogobela bazi kahle ngempepho. Noma ngabe ukhamba lomndiki noma ukhamba lamanono noma lomndawo, kuyashiyana ukuthi lezo nkamba ngezani kodwa impepho ayisali ngoba nempepho ihlukene izigaba eziningi. So uma usuke uphethe le mpande usuke uphethe umshini oyishintshayo. Ngoba ngaloshuni kuningi ongakwenza empilweni yakho ngaphandle kokuthi uze uyokushisa emsamo. Lo shuni uwodwa uyayenza imimoya emibi idede kuwena uma usuke ukwazi ukuwusebenzisa. Sisazoke sichaze kodwa kabanzi sithi ukujula ngayo le mpande noma ngalo leli khubalo. Sizocela ukuyivala la namhlanje. Sizocela ukuthi abantu ba-like baphinde ba-subscribe bashare amavidiyo kaMkhulu Nagada ukuze sikhulise leli khasi. Ngiyacela abantu bangahluphi kakhulu ngokungifuna imithi ngoba angiposelani imithi, please.